sengiphinde ngabuya ke funa ama updates ebhola indaba ke nje etrendayo ezenzeka lapha kumaqembu akwi-PSL. Namhlanje ngiphethe ke indaba ezahlukahlukene, indaba ozoyithokozela uzoyijabulela if uthanda ke ibhola lakhona ke la eMzansi. Ngizoqala ngendaba ke ithinta umqeqeshwayo ke lapha eOrlando Pirates uJose Rivero okwabikwa ukuthi ke uyashiya lapha kwiBuccaneers ekupheleni kwayo ke lesizini. I-journalist yakhona ke la eMzansi uLawrence iveza ukuthi ke uJose Rivero maningi amathuba ukuthi ke libangise lapha eEgypt ekupheleni kwayo ke lesizini. Baveza ukuthi ke leli qembu liyamfuna ke na uJose Rivero lizimisele ukuthi ke limthole, kodwa ke ingxoxo between yena uJose Rivero nayo ke Alahi zisaqhubeka okwamanje. Ngidlule ngelapha kuyindaba ke ithinta amakhosi iKaizer Chiefs. Kunendaba ke lambukele ezibhlungu indaba ke ithinta amakhosi njengoba ke ebheke kwiSoweto Derby ngayo ke lapha iweekend umdlalo kuzodlala ngazo lapha i3 zika May. Laba veza ukuthi ke iKaizer Chiefs izodlala ke lapha iSoweto Derby engekho ke uWandile Duba. Baveza ukuthi ke uWandile Duba ukuyisuspension and yoze bekhona ke lapha kumdlalo ke wefinal yayo ke Nedbank Cup. Ngisakuyo ke iKaizer Chiefs ke la imemezele ukuthi ke isine radio station lapha enkundleni zokuxhumana. Baveza ukuthi ke le radio station yabo inama program ayo ke lapha iFirst Team nayo ke futhi lapha iDevelopment Team. So zinjalo ke mbukeli izo ke lezi indaba ezisematheni, indaba kade ngikuphathele zona, indaba ke nje etrendayo. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.